Greetings kuwe, especially kumphathi wami. Bengicela, oh eish, bengithanda ukuwishela i-birthday, ube nosuku oluhle, enjengoba kusuku lakho olubaluleke kakhulu kwadlula wonke. Bengicela ukuthi ukhule, lokuqhubeke futhi kulezi zinto ozenzayo, eyo njengoba sengingabona ukuthi uyazwelana nabantu, uyazwana nabantu. Uqhubeke bhuti, mnaka sishaye pause. Ya, eish, bengithanda ukubonga impela kumphathi wami. Sengibonile asiza abantu, ama-students kahle kahle hle asenkingeni zokuthi.